Okay, so manje ngoba uthi wamxoshisa wenzani? Into engayenza kahle kahle kwakufaneke wayesezonyuka esikhundleni kahle kahle. Then mina ngabona ukuthi no, lento le izoziye kude. Angisheshe ngiphuthume ukuthi ngenze indlela yokuthi aphume kulesi sikhundla abafuna ukumfaka kusona. Okungcono hlampe abuyele la kade ekhona. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLungstar. Namhlanje bashoyo ubhuti omncane othi kunemfihlo afisa ukuyidalula kumngane wakhe. Unjani? Yebo sawona. Sanibingelela babukeli emakhaya, uzisho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo? Sanibona babukeli, ngiqhamuka eNanda, eMawoti. Qhamuka eNanda eMawoti. Yebo. Sonesikhathi singakanani hlala eNanda eMawoti? Sisiside. Sisiside kakhulu because ngikhulele khona. Okay. So awungixoxela imfihlo iqalaphi? Imfihlo iqala ekutheni benginomngani owangifaka isipani. So umngani wami obesezonyuka esikhundleni. Yeah. Then nami ngesimo sami sokuthi ngangidinga imali kakhulu and ngangibona ngingaphansi kakhulu kuyena. So ngabona ukuthi ngenze indlela ukuthi ngimxoshise emsebenzini then ngingene mina. So umngani seniba umngani isikhathi singanani? Ayisuka kude kodwa akakubi lobo mngani lobo because ubengahlali nami isikhathi esiningi. Kodwa shuthi umngani oyiqiniso okwazi ukucabanga when it comes to umsebenzi. Ya uyena umngani weqiniso ya. So manje uyibone kanjani ukuthi ungaphansi kwakhe uzomxoshisa? Bekunezinto abebuyazenze like ukuthi mhlawumbe ahambe aye endaweni ezinzima mhlawumbe like omhlanga kanje bayikhiphe nje ngaso sonke isikhathi wazi wathenga ngisho imoto and usenemoto eziningi manje mina ngiyibona ngingaphansi kakhulu kuyena and bengifuna ukungena nami ezinyathelweni zakhe because sengibone ngaphezulu kwami. So manje ibingekho enye indlela ukuthi mhlambe uthi mfethu wangifaka emsebenzini ngisize nami ngikhuphuke nokuthi uzomxoshisa? Bengithi bengiye ngikuzame lokhu ukuyisondeza kuyena ngimbuza ukuthi wenza kanjani ukuthi azabe la ekhona. But kwesinye isikhathi abuya angangitsheli kahle angangiqondisela angitshela ukuthi angizame mina kuzohlangana. Anginikele themba but ngingaboni mina kwesinye isikhathi sometimes ngibuye ngihola umholo wami ngawubona ukuthi uyapi yabo nje kwenzeka izinto engayiqondi kahle. So ngiyenzeka ukuthi ke na umholo wakho bungawuboni ukuthi yapi ngenxa ukuthi inhliziyo yakho binomona. Ngiyacabanga kanjalo. Okay, so manje ngoba uthi wamxoshisa wenzani? Into engayenza kahle kahle kwakufaneke wayesezonyuka esikhundleni kahle kahle. Then mina ngabona ukuthi no, lento le izoziye kude. Angisheshe ngiphuthume ukuthi ngenze indlela yokuthi aphume kulesi sikhundla abafuna ukumfaka kusona. Okungcono hlampe abuyele la kade ekhona. Then mina ngikhuphula amasokisi ukuze ngizokwazi ukuthi ngingene kulesikhundla lesakusona. So into engazama ukuyenza ngazama ukuthi ngimxoshise ngakhuluma nomphathi, ngazama ama-evidence ukuthi ngimxoshise angekho, umphathi wangikholwa. Then wagcina sekwenzeka-ke ukuthi bakhulume naye ngendlela ababekhuluma naye akakwazi ukuphika, akayena umuntu okhuluma kakhulu, wakhetha ukuthula, wavele wagcina sexoshiwe kanjalo walahla ithawula. Why umphathi wayikholwa wena nokuthi akholwa umuntu okade wafika emsebenzini? Ukuthi izinto engangimtshela zona zayijule kakhulu and futhi naye wayengakhuluma wayengakhombisi futhi ukuthi akazenzanga lezi zinto lezi engangitshela zona umphathi. That's why umphathi wagcina sengikholwa kakhulu and futhi wangithatha wangibeka ezinyathelweni zakhe. Sekuqede yena futhi. So kwagcina kwenzeka kanjalo nje. Oh, okay. So ngiyakuzwa ukuthi ke nakunezinto uzenza or izinto uzisho ungasho nje one or two or three things ke nawe awuzenza or wawuzisho kumphathi kungaze kufinyele ukuthi kena azaxoshwe nasemsebenzini? Okokuqala kwalokhuzo kwakunentombazane ababezwana nayo kakhulu. Leyo ntombazane leyo kodwa nayo seyaphuma emsebenzini bayixosha.
cause yenza ukuganga okungathini kodwa umphathi wagcina seyibona leyo nto ukuthi izohamba hamba ibe nkulu wayixosha leyo ntombazane. So bebezwana kakhulu nayo. Then mina into engayenza ngavele ngathi bazwana nayo le ntombazane bahlangene ndawonye. So ngakhuluma izinto ezenza ukuthi umphathi abone ukuthi ngoba babezwana kanje shuthi lento vele nayo sefuna ukuyenza. Shuthi intombazane ixoshela into eyayenza emsebenzini. Yeah. So wena wasuphina naye kuleyo nto. Yeah. Angithi uyazi ukuthi wena wamxoshisa emsebenzini? Yeah, uyazi. Wayethini like ke I mean ngimfethu ngikufaka emsebenzini but wena usubona ukuthi ke na ngixoshise. Akabanga na respond kumina. Wavele waba umuntu oyithulelayo. Ngabona nami ngathi lento yami wrong lento engiyenzile. Ngaze ngashaya guilty. Sometimes ngangifisa ukukhuluma naye kodwa ngingakwazi ukuthi ngikhulume naye cause indlela ayethula ngayo and futhi wavele wahamba ke futhi nala besihlala khona. Wavele wahamba wayehlala eGoli. So angisakwazi ukuthi ngixhumane naye encingweni yonke indawo nje angisamtholi. So nje kwavele kwathulakala kanjalo. Ngicabanga ukuthi kodwa usethola esinye ispan le eGoli. So manje wayithola ke le position oyifuna emsebenzini? Yeah, ngagcina ngitholile cause umphathi wayesefuna ukwenza ngisho like into like i-event then angifake phakathi kube mina u-MC cause ngangibandla kakhulu ey'ntweni zokuba u-MC ngikhuluma nabantu ngibiza abantu babe khona yabo nje yonke into ibe kanjani. So kahle namhlanje uzoconfessa kulo mngane umtshela ukuthi ke na wamxoshisela ukuthi ufuna isikhundla sakhe. Yeah, bengifisa nalokho ukuthi ngiconfesse namhlanje kuyena and futhi bengifisa nokuthi ngixolise if ngithola ithuba kuyena. Yeah, ngikwazi ukuthi ngiphinde ngixhumane naye makusangafika. Kahle ufuna impilo yakhe. Kahle yeah, ngangifuna kahle impilo yakhe because nami ngangifisa zonke izinto ayezenza wayenza izinto engifisa empilweni yami. Ngangifisa kakhulu zonke izinto ayezenza and futhi kwangathi uyangichomela because every day behleze ngishiya but ngibone ngama-post ngimbuze ngithi awufethu why ungishiya because nginja yakho mina siphila ndawonye sisipana ndawonye. Angiphendula ngakhombisi futhi ukuthi unendaba nalokho. So manje ke I want to know ukuthi why usuzothi ufuna ukuconfessa and uxolise yini uhlushwa yini ngoba phela wasithola ipost lo ifunayo. Ukuthi sengishaya guilty and futhi senginokubuka ikubo because ubehlala ngasekhaya kodwa uqhelile kakhulu kubo. Senginokubuka ikubo then ngiyibuza ukuthi hawu kubo kwase kuba nje manje because yena vela asahlali la but sengiyayibuza ukuthi kubo kwase kuba nje manje because manje akusahlali umuntu but kodwa nje seyabona ukuthi abantu bala sebexayekile. Yabo abasakwazi ukulungisa izinto abebezenza izinto nje abasakwazi ukuzenza into eziningi la. In default yakho. Yeah, ngabona ukuthi nge-wrong lento engayenza so ngafisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngiconfess. Yeah, ngixolise. Hayi nezwela ke babuyele emakhaya. Asimthinta umngane simanzisa ngalo daba ukuthi ke na bhuti ngangifuna impilo yakho kodwa ngiyaxolisa. Asimfonela. To copy this music box at R1 per day, press 2. Hi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi ukukhuluma. Okay, la e-studio ngihleli nomngane wakho owamfaka emsebenzini. Ucela ukukhuluma nawe khona afisa ukisho kuwena. Yebo, ngiyambona. Okay, ngicela umlaleleke. Azalo uyaphila? Bikelela, bambe kanje. Ya, mbathi. Hayi kumoja bana sekhaya. Mfethu sasagcina nakabuhlungu mfethu ugcina sekwenzeka lezi zinto ezenzeka emsebenzini. Manje mfethu bengifisa mfethu ukuthi ngixolise mfethu ngezinto ezenzeka njami because manje senginokubona mfethu ukuthi angisakutholi mfethu asisakhulumi and kungiphatha kabuhlungu lokho because sesiside isikhathi mina nawe sizwana. So kahle ufanele imbafu.
Akahlahle mfethu bengifisa ukuxolisa mfethu ngento engayenza. Ngiyazi sesiside isikhathi ngithule and futhi nento engayenza mfethu ngibona iyiphutha, hhayi ukuthi mhlawumpe ngoba ngibona manje lokho, ngabona wasekuqaleni ukuthi lento engiyenzayo iyabheda, kodwa ngenxa yokuthi ngangifisa ukuba la ukhona la wawukhona njengoba sasisebenza ndawonye mfethu, so ngangakwazi ukuthi ngikhulume nawe and ezinye izinto bengihlezi ngibuza ukuthi mfethu wenza kanjani then ungakhulumi nami, so ngangibona ngathi uyangilahla, so ngagcina sengibona ukuthi hhayi angenza indlela yokuthi nami ngize ngikwazi ukufika la ukhona, but ngicela ukuxolisa kakhulu la mjida wami, ngiyacela ukuxolisa mfethu, so ngiyacela ungixolela njami. You know, bra wami, ubuhlungu wangizisa bona. Ngicela nomsebenzi and best part ngiyamazi umuntu yonke lento. Mfethu ngicela ukuxolisa mfethu. Xolisa kuphela engikufisa kuwena ukuthi sixolelane mina nawe, siqhubeke sizwane ngendlela ebesizwana ngayo mfethu. Uyakhatha mfethu. Mina bazizwana iminyaka. Mina bazizwana. Unyaka nje kodwa Uyakhatha mfethu. Awuzwakali kahle angikuzwa. Ungama kwenye indawo mhlambe? Ngicozama ukuma kwenye indawo mhlambe. Angakufaki kwi-speaker. Ya, wehlisa loudspeaker. Hello? Ya, uyangizwa? Uyangizwa wena? Yebo. Ya, usuyangizwa? Alright. Awuzwakali kahle. Ngiyabuza ukuthi Ya, sengiyakuzwa. kuyenziswa yini yonke lento ola lonke kuyenziswa yini umngane wami weqiniso phethu. Mfethu ngicela ukuxolisa kakhulu mngani wami, ngiyacela ukuxolisa mfethu ukuthi nami njengoba ngisho mfethu ukuthi izinto ey'ningi nje mawungifihlela and futhi ungafuni ukuthi uhambe nami, ungafuni nokuthi wenze izinto nami mfethu, ngabona ngathi mhlampe uyangilahla, awufuni ukuthi sibe ndawonye njengoba sisuka ndawonye uzongifaka emsebenzini mfethu. Nganami uyazi ngicwele ngawo sinjani wena uma kwawukuthi ufuna mhlawumbe ngitshela izinto kwamele ustikhane nami uzwane nami yabo ustikhe kumina phethu angithi ngizoyithemba le ndlela ukuthi sengitshela zonke izinto ngendlela yonke ngenza ngayo ukuthi okay ukwangithi ngikwenza kanje ukuze ngikwazi uku-afford ukuthi ngithenge umuzi ngithenge lezini nemoto eziwu-3 ngenza kanje nakanje ukuze kwazi ukuthi ngithengele umfazi izinto ayifunayo ukuze wangijabulisa umama endlini ngenza kanje nakanje nani yabo isikhathi wafuna singakafiki kodwa wena wenza indlela yokuthi owenziwe ngayo leyo nto ayingiphathanga kahle lapho ngale ndlela yokuthi naye thatha izinqumo ebezizongiholela ingane wrong. Ngiyaxolisa kakhulu zami, ngiyaxolisa kakhulu, kodwa ngiyafisa mfethu ukuthi izinto zethu yilunge mfethu, sibuyele la ebesikhona mina nawe mngani wami, ngiyafisa mfethu kakhulu and futhi okunye mfethu ebengikufisa bengifisa ukuthi ubuye mngani wami uvuse ikhaya mfethu kini mfethu because senginokubona izinto mfethu engingayiqondi kahle engingazi zenzeka kanjani, angingeni ey'ndabeni zakini but nje nami amandla iwona engekho. Lo-ke nje ngayeka isikole amandla wasekho, lo-ke ngayeka ilokhunjani amandla wasekho. Ngiyaxolisa mfethu. Lo-ke nje wangixoshisa futhi amandla wasekho ikhaya kubuhlungu, ngiyabona ngiyahleka kubuhlungu but-ke mnganami hayi ngicela ukukuxolela mfethu, ngicela ukuthatha nethuba ngikuxolele but ukuxoleleni kwami mfethu kuzoba nezinto esizothengisana zona ukuthi uyazenza lezi zinto. Ngoba usuwazi ngempela nginawo amandla. Hhayi inkinga mfethu, ngenza noma yini ukuze mfethu nawe ukwazi ukujabula, ukwazi ukuthi ube right, ufeze izinto mfethu ofisa ukuzenza mfethu. Ngiyabona ngathi ngifonele ko-TV, kwenzakalani manje? Hhayi khululeka into engathini ukuthi silungise izinto nje bafu. Hayi ngiyakuzwa bhuti wami, ngiyakuzwa bhuti wami. Ya. Wakithi wena. Okay, ayikho inkinga, sisazokhuluma bafu.
Uzizwa kanjani-ke manje? Ngizizwa sengingconywana okwamanje cause uyathembisa nawe ukuthi sisazokhuluma, uyathembisa ukuthi sisazobuya silungise izinto njengabangani. Ngikuzwe thina kunezinto okufanele uzenze. Uyazazi lezo zinto? Ngiyacabanga ukuthi kahle kahle izinto naye afisa ngizenze ngiyazazi kahle kahle cause vele saye saba nephupho esasifisa ukulenza, so ngiyacabanga ukuthi sefuna ngeke usam backstep. Angeke ngisakwenza uyiphutha. Uthini komunye umuntu ofuna ukulimaza umuntu omsizayo? Ngithi angazami, angafisi ukwenza into ebhedayo komunye umuntu cause ukwenza into ebuhlungu komunye umuntu akukho right and kuholela ekutheni nawe ungagcini usuphila isikhathi eside, ungagcini usuhlalelana nabantu isikhathi eside. Yabo, ulahlekelwe izinto oyithandayo nawe, kuyenzeka nakuwena. And futhi into oyenza komunye umuntu nakuwena iyafika, so ungayenzi enye into engake uzithande yenziwe kuwena. Yeah, that's true. No, qinisile. Yo, hayi, nayizwela-ke babukela emakhaya, ubungani, into enzima. But asibonga ukuthi ubhuti-ke na ukwazi uku-reach out, axolise, asho ukuthi-ke naye umona wawudlala ngayo kodwa uyafisa ukuthi balungise izinto. Asithembeke ukuthi-ke na ngeke isaphinde iqhubeke lento. Empilweni fanele sazi ukuthi siyadingana sonke. Kuthiwa umuntu ngabantu. Manje mase silimazana futhi sizoba. Siyabonga kakhulu ukuthi uBlack Life TV sikhipha izimfihlo. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngulungisanga ngithanda kakhulu. It's the Black Life TV.